Ake ubingelele baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile, umfana omuhle kodwa ongeneme. Yena ukujabula ujabule, kunokujabula, kunokunama, kunokusasa. Ukusasa ukuphaphela abantu, uqhamuke usupringa. Kuthiwa wazi wanama bolona. Kazi yini wenze njalo? This is baba udokotela. Namhlanje I don't want to be too large. This is South Africa. Baba udokotela uyashutha usebuilding to Nedbank House building lapho sishuthela khona. Baba udokotela uzomthola ke uma ukuthi uyamdinga einambeni esuke ethola la kuzona. WhatsApp akuyona ilethi 0636898922. Niya WhatsApp ke kulo number ke leyo ke. Inhliziyo yami ayineme. I'm not an EFF member. I'm not even having good relationship nayo. But okwenzeka kumholi wakhona as a sitting president of iqembu, I repeat, okwenzeka ku-Julius Malema as the sitting president iqembu, to me it is a violation of our democracy. It is a violation of our democracy. It is a looting of state power as well. Ngoba sibuka izinto ezenziwe amabhunu kwi-AWB. Sibuka izinto ezenziwa amabhunu engene eCampton Park kunomhlangano kwaboshwa 0. Sibuka izinto ezibezenziwa eAWB emhlanganeni yabo behamba ngamahashi bephethe ibhamu ezinkulu ezinamagama esingawazi thina singakwazi ukudubula ekade beqhumisa zona izibhamlisi. Sikhuluma thina abantu akade beviolate uAct 56 of 1956, we-Trespassing Act of South Africa according to Criminal Procedure Act, and nenikazi babengaze baboshwe. Sibona namhlanje umuntu oboshelwa ukuviolate none of above. Is a sitting president of iqembu eliseparlament, not elwela ukuya eparlament. Siwabonela amabhunu ekwenza lokho, eginqa ngisho iveni yamaphoyisa egibela phezulu kwemoto eqhumisa zona izibhamu, akaze kuboshwe lokho. Kodwa ke sibuza ukuthi lecala lesikhoste emalini, ibullet yaqhuma lapha yayimalini, ibullet ka6 rand sesikhoste more than 6 million. Is that intelligence enough? I say applyile. Yeah, okwenzeka ku CIC Julius Malema, it required immediate political intervention because our head of state sitting president has got an executive powers because this is his colleague, because president of the state, not of the NC, of the state, he's got executive powers guaranteed by the Constitution of South Africa. Uzothoma no one is above the law. Bese ngibuza ukuthi mina AWB is above the law yini, because it is not above the law. It is not above the law. Ezinye izinto ziyafuna ukuthi sizitshengise ukuthi we are Africans in Africa, whereby we are gazetted and governed by umthetho ongewona wethu osubizwa i-Roman Dutch law. I-Roman Dutch law. Ngoba ukuba ngoba leli sikhala siqhumisayo kwakuyisikhali sabasentshonalanga. Thina okulandelayo nathi kuzofuza ukuthi singawashaya amahawu edlangalaleni because we violating amalungelo abantu abathize ukuthi siphakamise izikhali phambi kwabantu abathize. Okwenzeka kuMalema, believe you me, ngenza le video olwesine namhlanje. I don't know the outcome yecala. I am not there, but I don't know ukuthi kuzokwenzekani. As much as ngenza le video ku Thursday, as much as uMalema yovela enkantolo. Mina njengomZulu, last time I remember besinesisho esithi esiZulwini akugiwa ngethambo lenye insizwa. Siyababona ka ba-celebrate-ayo, bazosho bathi angithi naye uMalema waye-celebrate ngokuthi Zuma must go to jail, must rot in jail. But thina singamaZulu, okusala thina singamaZulu, we are the source of inhlonipho. We are carrying inhlonipho njengeqoma. We respect each other kakhulu, sibahlonipha nabantu abayezinye inhlanga, but esikwaziyo thina sithi isiZulu akugiwa ngethambo lenye insizwa. Ngoba kwenzeka komunye umuntu kusasa kuza kuwena, not 10 times, not 10 times, same bitter medicine
lo ophuzo uMalema kusasa uyophuzwa uwena. Kusasa uyophuzwa uwena because there's a lot of excitement around it, there's a lot of sadness around it, and then inhloso yoNciwankulu iyafezeka ke nawo. Iyafezeka ke nawo esisho ukuthi siyamdinga umuntu ofana naloyana ukumbona around the community. Kodwa ke kuningi okungenzekanga kahle ebese kulindele ukuthi sitting state president lento bengakwazi ukuthi ikhulumeke ngendlela okukhulumeka ngayo ngoba the person who owned the gun is not in jail, has never been found guilty. This is Babu Dr. Voices Watch. I'm fana uleja kehle nomzulu amanqisa ngesuthu futhi because yilo kweqilase njalo. Ngithumela uDodelo ngathi angilandela amanzi ashisayo umbuzo ukuthi uphi namalamanzi usalenda ivalet gun uzozaqoma lapha kwivalet gun. Uzokusebenza nabantu besifazane amadoda baqoma yonke indawo. Yeah, bantu bakithi, this is Babu Dr. Voices bawujabuleni ufana umdlaje yakhe nomzulu abancingisi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento esibiza ukuthi alpha fetoprotein. Alpha fetoprotein angizokhuluma ngayo completely, but kunezinto ebuye sizidinga ukuthi sizithinte uma sikhuluma ngecancer. Ngoba ngiyafuna ukuthi ke sizithinte into edinga icancer kakhulu noma ezithinta icancer kakhulu ngoba sibonile ubudedengu obekhona whereby abantu they don't take treatment for the long term besathi basazama ngaphandle. Kanti ukuzama kwakho ngaphandle you allow icancer, sinegama esibiza ukuthi mutate. We allow cancer to mutate. When the cancer mutate, meaning that it literally become resistant to anything because a alpha fetoprotein kuyi-cancer evamse, I'm not trying to be smart, kuyi-cancer evamse ukwakhela esibindini. What do you call the cancer leyo? Sibiza ukuthi AFP. Most likely abanye abantu bathi ke-cancer yesibindi. Kanti uma ukuthi isibindi sakho si-cancerous, mancane amathuba ukuthi ungalulama ngokukhulu ukusheshsha. The reason why i-cancer yakho isuke isendaweni esuke ibaluleke ngendlela esimanga kodwa lo ndawo isine cancer maningi amathuba ukuthi lo cancer ingabhujukela emathumbini, maningi amathuba ukuthi ungadevelopa i-cancer esibiza ukuthi i-CA199. What do you call it? CA199 i-cancer ke leyo emathumbu. Sisene cancer ke esingasho ukuthi yalapha ozobeka esingasho ukuthi yalapheka, but lo cancer sibiza ukuthi i-CA153. Uyena ke lo muntu esifazana bengimthumile ayishem shutha amanzi kade sowakha kuvaterkan. Yayibona into esizidla eThekwini, sidla iJacobs 3-in-1 original. Kumnandi kuba inyanga eThekwini. Siyaqhumisa nje manje. Hey, ayishem uzuma lento zakhe. Ake asivuleni bakithi asivuleni. Yeah, yes. Yes, nje. Hey, ngayivula. Nazo. How is it? This is Babu Dokotela. Hayi akulula. Uyinyanga ulaphela koMahikeng. Siyayivula ke manje, yabo? Siyayivula ke manje. Yeah, nazo ke. Izwa lento engenza ke manje. Angani noma ithelwa yonke yini nododa. Wethandeka? Awuthathe lento lena? Awuthathe lo phonsi umgomo nedoti musubuzo uthathela. Yeah, this is Babu Dr. Voices. Mina ke uthatha lokho ukhuphuke nawe nako phezulu. Uthathe lokho kulahleke lokho konye. Hey madoda. Abona nje uma uyinyanga ekhuluma Afrikaans. Angekuthatha serious mina. Uthi uyinyanga ukhuluma iAfrikaans ucabanga ukuthi Babu Dr. uzokuthatha serious. Asikuthathe thina serious monjalo. Isiboneke ukuthi kwenzekani lana. Mnandi into ikhokhiwe lana. Yeah, bakithi, this is Babu Dr. Voices Watch. Umfana umhleje kehle umdlulu uzulu amancanyesi.
Lento ebengiyilo ngiyikhuluma nge-alpha fetoprotein i-cancer lena eba sesibindini. Sine cancer ke engiyihlazile futhi ngathi mina leyo cancer leyo ihlobene kakhulu ne-CA199 okuyi-cancer ekakhulukazi eyophisa kakhulu igazi. Uma umuntu ke enalo cancer leyo, uma umuntu enalo cancer leyo, maningi amathuba lokuthi alibale ezinyangeni zithi zimlapha umhlume uphume igazi kwensekane. Engisho ukuthi we as abalaphi bendabuko asingabe imbangela ukuthi kudelay abantu ukuthi bakwazi ukuthi basheshe balapheke. Uma ukuthi awukho acquired ngamathuluzi noma nemithi yokulapha lento, even i-diagnosis awunayisho ukuthi ngile umuntu ngempela njengoba etoilet yegazi kungaba ama-piles yini, kungaba mhlambe i-AFP, kungaba mhlambe i-CA199 engenza ukuthi umuntu atoilet igazi. Lezo zinto ke ake sikuvume ukuthi thina asithathwe njengabalaphi bendabuko, but abangayibona olibazisa ukuthi abantu baze babe badlula emhlabeni ezandleni zethu. Sine cancer ke lana esibizwa ukuthi ngeke phela ngitshela yonke into. Uyazi ke lena ke le. Yayibona le. La qhumisa ucheese nje phela la qhumisa ucheese. Hayi qhumisa ucheese lana. Dliwa kamnandi. Kudliwa kamnandi enyangeni, kudliwa kamnandi. Yabona lezi zinto esizidlala eThekwini. Yabona nana. Ngeke kube inyanga uphinde ukhuluma isipedi. Uphinde ube inyanga ukhuluma isivenda. Ubaba ophatha imithi eintulini. Kugcwele udust lapho. Yikho into engingasitshela yona nina. Kugcwele udust lapho. Kugcwele udust. Ivula phi lento lena? Baba Dotela, uthenga izinto ongazandi. Ilento ngazuthi ishoplist uStiwe nje. Baba Dotela wazi ukuthi ivula phi lento le? Uthi uyithengile kodwa noma lento uyintshontshile nje esitolo. Nansi iyabonakala le vula khona. Iyabonakala. Boyela abantu uvesana udle kamnandi nje, Ekseni nje udle nje into ezibizayo nje. Imadoda yikho ke lento lena. Yaba lento la. Musu uthathe uphaya baka Woolworths. This is life that we live in Durban. This is what? Life esinjani? Esiphila kuphi? In Durban. Asikhulumi Afrikaans. Inyanga yompedi asifundele. Inyanga ekhuluma isivenda asifundele. Inyanga ekhuluma Afrikaans ayikhanya. Inyanga ese-Cape Town igqoka ukhalibutho. Isus Baba Dotela. Abona nje impilo vesani belula. Vesani belula. This is Baba Dotela baba sizibawujabulela sibekeni umalema emkholekweni. Sibekeni umalema emkholekweni ngayo yonke indlela. Siyamdinga umholi njengaloyana. Simdinga umholi onjengaloyana. Period. This is Baba Dotela. Yeah, ngifuna sikhulume nge-CA153. CA153. Can you write CA153 for me? I need somebody who can write CA153. CA153. Yeah, thank you very much for writing CA153. What is CA153, Babu Dotela? Let us correct the spelling. This is Babu Dotela. This is I am inyanga. Qualification around grade 4 to grade 6. Around there. Lama, let's do for no ihlanganisa. Ngifuna ukukhuluma nge-CA153 and CA125. Did I say CA125? I want to CA153 and CA125. I-cancer leyo esikhuluma ngayo namhlanje. Yabantu besifazane
ehlupha kakhulu abantu besifazane. Anginayo in my realm of practice ngiqala ukuphatha ikhambe ngo-2002. Angikaze ngibone indoda ekuthiwa ine-breast cancer. Mhlawumbe ngakini khona. Ikakhulukazi ngakho ngithi abantu besifazane abanenkinga ye-CA153, i-cancer yebele. I-cancer yebele engizokucela ukuthi singabalaphi bendabuko asibasizeni abantu, but I'm not urging them ukuthi baba ama-spectators, but ake ubheke ukuthi lo muntu ungakwazi ukumsiza after i-remove ibele. Ake sibadedele odokotela ukuthi abawasuse lamabele ane-cancer, kusale ibele lodwa. Wena-ke uma usudila nento ebizwa ukuthi i-adverse effect ye-chemo and radiation. Uma usomnika-ke imbiza ezokwazi ukuthi zimlekeleke lapho, into zokuncinda, into zokukhotha, noma ngiyini ongayicabanga. Kodwa labantu abanenkinga ye-CA153, rather than ukuthi kube yithina esibalibazisayo azabe umuntu aba-wasted. Mesithi wasted sisho ukuthi ashone. Angabi ithina esizobalibazisa. Come to CA125. Ikhonto njalo. Ngathi bangisazi-ke nje ngikhuluma ngani la. CA125 engiphuzele ikhofi elibizayo nala ingeke. CA125 ihlukumezeke kakhulu. What may also be causing i-CA125. Abantu abaningi besifazane bageza intombazane yabo, asezigama ukuthi intombazane bageza intombazane yabo ngensipho. Insipho, any soap that you think of, okay sangayo, it is carrying what is called solvent pollution. Solvent pollution. Insipho. Abantu besifazane abaningi bakhule nje begeza intombazane ngensipho. Ngalondlela over a period of years, that solvent pollution affected leyangxenye yomzimba womuntu wesifazane. Sibezoba-ke nabanye-ke lento sizocela ukuthi abaka-MRC, Medical Control Council of South Africa, iphindwe ibhekwe futhi ukuthi i-condom as a latent rubber okwenza ukuthi ibe flex kangaka. What technology has been followed? That technology that has been followed, it may not be carrying same result ukuthi namhlanje abantu babe lento namhlanje abayiyona. Ngoba indlela yokwenza ukuthi leya condom ibe that flexy, it needed a lubrication. Why that lubrication lasts up to 2 years without getting solid? Do you know why? Can somebody say why? I want somebody who can say why. In lubrication with condom over a period of 2 years. Thank you very much. Just ask a question that I'm asking myself. Namangas. Why? But in the surgeon's pan, it is a benzopyrene. Benzopyrene. To flex that condom. That benzopyrene, uma ulala nomuntu wesifazane ngaye condom, the rest of the lubrication that was external with condom ingena esibelethweni with benzopyrene over a period of time. Nayo leyanto funa phinde futhi, I'm not making a clinical claim. I am saying nayo leyanto it may be suspected ukuthi ingabangela lokwanda okungaka kwabantu besifazane abatholaka ukuthi ba CA125 positive, because of large amount of benzopyrene pollution engene esibelethweni sabo. Large amount of solvent pollution engene esibelethweni sabo. Ngalondlela sinabantu besifazana namhlanje abanenkinga ye-cancer. Leza zinto lezi zizofuna ukuthi kube yithina esizivezayo, ngoba ithina esilala nabantu besifazane sifaka ama-condom. Sithathe le lubrication sishiye kubona. Sithathe le benzopyrene sishiye kubona. Emva kwalokho mesebeba nokugula abantwana babantu. Siyabheka nalapho ngakuthi u-MRC Medical Research Council of South Africa ake kubheka ukuthi eyiphi lento esetshenziswayo. If it's not benzopyrene, if it's benzopyrene, does World Health Organization allowed it? Why they allowed the use of benzopyrene to soften i-condom ezongena kwi-cervical part of a woman? CKMB. What is CKMB? Njengenyanga obuka la, uku-live kababa udokotela,
nawe ubizwa ngomelaphi wendabuko, uhlonishiwe. Yazi kunezinyanga ezibizwa ngoprofessor leminyangeni. Kunezinyanga la eminyangeni ezibizwa ngoprofessor. Ngibuza njengamanje, what is CKMB? What is troponin T? What is CK? Those are the cardiac enzymes. Those are what? Cardiac enzymes that we normally count from the patient. We call it cardiac enzymes. We normally count from the patient. Ukuthi angakanani loma enzymes, because loma enzymes iwona asitshela if there is cancer or if there is no cancer kwi-patient. Ake sikhulume la ngomuntu cardiac enzymes. Asibuyele la. Cardiac enzymes umuntu usuke unesifo senhliziyo. Asibheke ukuthi inhliziyo yakho basikwazi ukuyibona. Unesifo senhliziyo, siboneni ukuthi unenhliziyo. Wena usitshela ama symptoms. We need to do CK kuwena. That's not cancer. CKMB, that's not cancer. Troponin T, that's not cancer. Lana suke sibuka ama-cardiac enzymes, ama-enzymes enhliziyo ukuthi angakanani. Ngisamile ekutheni njengenyanga asingabi imbangela yokuthi abantu bashonele ezandleni zethu ngoba thina asikwenzanga ebekufuza ukuthi ngabe sikwenzile. We stored abantu isikhathi eside thile ukuthi umuntu ngempela lo muntu wena uthi idliso. Lo muntu uphefumula uyabhalonda kanti lo muntu lona ngempela inhliziyo yakhe igcwele amanzi. Akulona idliso lona kulona lutho futhi. Ngalondlela siyadinga ukuthi sibe abantu abazi ukuthi this is what we do kumuntu onesifo senhliziyo. Asikwazi thina ukuthi singabe senesithatha isinqumo sisumelapha. Yebo singamelapha, but we need to undergo ama-test such as CKMB, CK troponin I or troponin I sensitive. Kuzo depend ukuthi yiphi wena i-test ofuna ukuyenza ngaleso sikhathi. Yeah. Lezi zinto lezi uma zingakhulunywa sizogulelwa abantu. We madoda, angisafuni ize kuba budokotela mina ngabathola abantwana. Indoda engamtholi umntwana ayingasizi kuba budokotela. Do you know why? Amadoda uma eze kuba budokotela ngathi mina ngizowajova ukuthi amithise. Anginayo into yokumithisa mina. Mina nginokusiza ukuthi uthole abantwana, hayi ukuthi uzomithisa umfazi la kumina. Engisho ukuthi kusukela namhlanje indoda engabathola abantwana ayingeze kuba budokotela. Akuzomama. Omama ba patient. Because bayavuma senza ama-test. Amadoda kune-test ekufuna ngabe bayenze sibiza i-FSH. It's a special hormone ekufuza ukuthi ngabe yenziwa kubona abafuni ukuthi yenziwe. Enye futhi i-hormone ekufuza ukuthi ngabe yenziwe futhi kubona esibiza i-LH. Lo hormone leya ayenziwa kubona. Bese safuna ukwenziwa lo hormone. Siwa-check la hormone ukuthi angakanani. Abantu besisa bafuna ukwenziwa ama-sperm count analysis. Ukucheck ukuthi ama-sperms angakanani. Abantu besisa they are good and quick to assume ukuthi abantu besifazane ibona bangabathola abantwana. Manje ke angeke siphinde futhi sime esigcaweni ngento eyodwa ukuthi sizoloku sisiza sithi sisiza abantu besilisa abazama ukuthola abantwana bebengekho be-willing ukuthi benziwe ama-test. Abantu besilisa bafuna ukunikwa imithi nje kuphela. Ubungazi ukuthi lo muntu omnika imithi kwenze njani enikwe imithi. Umuntu esisi ufana nemoto efuna ukufaka amafutha odinga afuna ukufaka i-dipstick. Athi yonke ngifaka amafutha la ubuze enganani emkhulu ngifaka iphani. Athi ayifaka nje amafutha vesa awabizi. Ngifaka i-2 pint. No, imoto nemoto ufuna iqala ibe ne-dipstick yokucheck amafutha angakanani. Nakhana-ke muzo lapho umuntu wesilisa indaba abantwana. That is why as from today I said no, ungezi umuntu wesilisa ngoba uzofika kumina nale attitude yakho kuba impatient ngaso sonke isikhathi. Kanti mina I'm not there. Ngifuna ukukusiza. This is Babu Dr. Voices Watch Alfana Mhlitha Khetho Mzola abancengisa ngesolo futhi andiqolisa. Uyazi sinabantu aba-septic abanesilonda esi-septic. Othumeze enyangeni noma esangomeni noma kumthandazo alindele ukuthi uzonikwa umuthi wesilonda siphole manje. Indeed singaphola manje. Not it has siyaphola. Kukhona ukuphola kwesilonda, kukhona ukuvaleka kwesilonda. Into ezingefani. Ukuvaleka kwesilonda yenye into, ukuphola kwesilonda yenye into.
Abantu abaningi mebenenkinga yesilonda, there are things okufuze ukuthi sizibheke such as HbA1c yabo, HbA1c. Diabetic status sakho ukuthi akunjoba enesilonda aka7 futhi esephindwa wahlaselwa noshukela. Lo muntu onothola ukuthi HbA1c yakhe it's sitting at 18.8. Ngeke umlaphe isilonda ngo1 day. Ngihamtshela abantu ukuthi uzosilapha. Lo muntu one HbA1c yakhe ewu28 ngeke umlaphe isilonda ngo1 day. Uyalunga at 6 months ukuthi lesa silonda sigcina sivaleke completely. Uyalunga at 6 months ukuthi wehlise iHbA1c yakhe ize fike ku5.6. 5.6 from 28. Akudlalwa nengane lapha. Laba abantu basuke sebejova iningi labo. Bebe benesilonda sikashukela. Engisho ukuthi angathi ngoba sifuna imali mase sonke sesilapha isilonda. Akube khona othi uyasilapha isilonda kulungile akasilaphe. But akube khona ozo understand ukuthi mengizolapha isilonda ufuna ngiqale ngwenze HbA1c. Ngithola ukuthi ingakanani. Lo muntu engizokunika yona uyimbiza yini? Yes, uyimbiza. Ufuna ngikwenze iUNE. Why baba doctor have to do iUNE? Ngifuna ukuchecka iS-creatinine yakho ukuthi ayidlulanga yini ku115. Ngifuna ukuchecka iEGFR yakho ukuthi aka drop in below 20. Because if isifike ku10 uya more likely ukuthi ngeke usasinda naleso silonda sakho. So ukuthi uyonqunywa musu uyodialyze. Yeah, this is Babu Dr. Besizibojalo mfana mhleje ekhehlela umzukulu amancane sengisolo futhi ngixolisa. Ake sikhulume nalabantu laba abanenkinga yesikhumba esilumayo. Isikhumba esilumayo uke wafika omunye usisi labo bengathi uyinhlwathi lemhlane uma bhaqu nenwele la ziyaqothuka. Yena ku assume ukuthi isichitho. Mina ngathi njoba ula e10 floor asingakhulumi isichitho sikhuluma ukuthi ngizokwelapha. Wena uze kumina wena inhloso uzolashwa sisabuka ama symptoms kuwena nawe sesiyaqala sekulapha ungasitshela uphethwe yini. Samfaka emshinini umshini waveza ukuthi akusona isichitho. Ubungekho kumshini wesichitho waveza umshini ukuthi lo mntwana akanazi isichitho into ekhona kuyena iIgE yakhe iphezulu kakhulu. IgE immunoglobulin ES sathola ukuthi it is shooting up ngendlela esimanga. Ngalondlela if sinabantu abane IgE ephezulu kakhulu singazi ukuthi sizobenza njani sibagqume senze ukuthi hamba uye kwa Dischem. I'm not working for Dischem. Hamba uye kwa Dischem. Ngisho into enesho ukuthi uzofika uyithole khona. Hamba uye kwa Dischem, hamba uye emall ubheke into esibizwa ukuthi ama health shop. Kule mall nje kuyona hamba ufike ubheke ihealth shop. Uma ufika ehealth shop uthi abakunike into esibizwa ukuthi uThikadioka. Uma ukuthi abathi abayazi lonto uthi abakunike into ethiwa stinking nettle. Ngezulu sibiza ukuthi imbabazana. Simelene nokuthi asilaphe abantu. Asimelene nokuthi asilaphe abantu. Ngoba abantu abazuyeka ukulashwa. Kubantu besifazane esiphinde sabathinta laba baCA125 before bafike lapha ake sibheke ukuthi if benganikwa umuthi ekuthiwa uGunera Perpense kanye nelabatheka nonwele angeke yini balapheke. uGunera Perpense sithi ugobho. Lento yakho ongafuna ufunda isilatini izoba inkinga la ekhaya. Yona into ezoba inkinga kakhulu le wena ukuthi wena ufuna ukuhlala ngaphansi kwebridge uhlaze uignorant ungazi lutho uthuka abantu kuphela. Uthi abantu bathwele mebekubhaqula ngoline omhlophe. Yeah, ngisho ukuthi ake sibukeke lento ukuthi ngeke kwazi ukuthi basizakala. Sizoba nabantwana besilisa abano 36 to 42, 33 to 50 baba nesifo segazi kuma sperms abo. Isifo segazi kuma sperms abo. Noma nje uthatha nje izipuni zibo 5 lezokudla ukhe usawuti obhala ukuthi sea salt not table salt, sea salt not usilo kanjena SEA funa nginanato ngiyitolike SEA, that is sea salt, 5 tablespoons of sea salt. Angithi ufuna ukulapha umuntu onobuhlungu basemasendeni. Mase uwenzile lokho thatha 1 teaspoon. Did I say what? 1 teaspoon of bicarbonate of soda. 5 tablespoons, 1 teaspoon, not 1 spoon, 1 teaspoon. Mix that together. Mix that together.
dispense it to a patient. Uma umuntu eyiphuza leyanto, uyiphuza nge-Coca-Cola that is cold. Coca-Cola funa Coca-Cola ebandayo. Uma uzoyiphuza kanjani babudokotela? Uzofaka i-Coca-Cola eglasini ibe uhalf. Mase kuphinde futhi akhe uhalf we-teaspoon la lento. That is 2.5 ml. Afake lapha uma seyigovuza uma seyiphuza. Uyiphuza ngomsombuluko, ayiphuze ngolesithathu. Ayiphuze ngolwesihlanu, ayiphuze ngomgqibelo. Uthi ujombe insuku, ajombe insuku. Ubuhlungu basemasendeni buyalapheka completely buyaphela. Lobo buhlungu ke obusemasendeni. Ngizoke ngiyikhulume lento ukuthi nina eniseJohannesburg ngicela ningithinte enambeni lithi 0636898922. Ngifuna ukunika iMalvan Q3. Njoba nje uhlushwa iblood pressure kangaka, ngizoke ngikunike iMalvan Q3. Uzothola iMalvan Q3 kubantu abaseGoli bazokunika ke iMalvan Q3 ukwazi ukuthi ukulaphe le patient yakho uthi unayo. Yabo lezi zinto lezi ucheese lo nina ngicela ukubona mekuthiwa kune advert ekhona ku-e.tv yabo kuthi maqeda uzalo usubona lama advert lawo konje olubuka uzalo njoba wazi isiZulu kangaka yini oyibuka ngaphandle kozalo yini oyibukayo njoba nje ukuthi nje ngoba phela esingisini ufuna ukutolekelwa nezalo libuka uzalo libe lwesiZulu. Just watch what you understand better and stop praying in English. God, you are nothing without me. When you're better. Oh, God, you are nothing without me. Stop praying in English. Hamba bokuzana and ingqondo yakho izobuya futhi nayo. This is babudade boyisezatshela ufana umhlelo lo. Ngisolo futhi angixolisa. Bani bakithi, these are my working hours. Sivula ngo6:30 kuze kushaya u6 ntambama. But ubabudokotela uqala ukusebenza ngo10 agcine ngo2. Ngiqala ukusebenza ngo10 ngicine ngo2. Simple as that. This year ngihlanganisa u30 years ngiphethe ikhambi. I don't have to work like a person ohlanganisa u30 months. 30 years. First mentor yami u1996. 1996. Ubaba Magwazi, who played a huge role. Wehlala kwa-L kwaMashu. Ngaloo ndlela ke qala ngo10 ukusebenza ngigcine ngo2 sengi-right. Ukuthi ukhona umuntu ofikile, khona umuntu angafikanga, I don't care. Okusala sefuze ngihambe ngokuphumula ngenze ezinye izinto. Bakithi, this is babudokotela boyisebojabula umfana omhleje ekhehla umzulu amangcingisa ngisolo futhi ngixolisa sinabantu lana abana 28 years old, 33 years old who are already bahola i-disability grant ngenxa yokuthi banesifo sokuwa. Iyona challenge ekhona ke la ekulapheni ngamakhambi esintu. Did I say that? Iyona challenge ekhona ekulapheni ngamakhambi esintu. Leya challenge leyana isifo sokuwa, we have to do something ngaso. Angeke ngiphume kulabantu abathi bayasilapha bengashitshela ukuthi balapha sohlobo sini. Isifo sokuwa khona esenziwe ukulimala, head injury. Angeke mina ngisilaphe, ubabudokotela akasilaphi leso sifo sokuwa. Ngikhuluma ngama challenges esinawo ekulapheni abantu isifo sokuwa. Kuzoba skin vitiligo. Lesikhumba lesi lento ekuthiwa isifo samandiya, yazibo ukhona nomunye obe actor njena ku TV nawe ebanjwe lesa sifo lesi bagcina bemblishe umzimba wonke benza ukuthi basasusa ngoba befaila ukuthi bazomlapha kanjani. Loya muntu ukufuna sekwemukela, those are challenges esinawo ekulapheni abantu. I-challenge yokuqala ke babudokotela uhlangabeza kanjani nami? I-challenge yokuqala, this is how engihlangabeza ngayo mina. Ngikwenza i-blood test esibiza ukuthi LFT. Ngifuna ukuchecka i-amylase yakho
ukuthi ithini nelupus yakho ukuthi ithini kama GT ngifuna ucheck AST LT ngifuna ukuchecka yonke lonto bese ngikwenza itest ekuthiwa IgE immunoglobulin ES ufuna ngikwenze lo test bese ngithatha u600 bese ngimlapheke umuntu wakho ke leyo nto ke umuntu lona onesifo lesamandi yabo lesithiwa skin vitiligo lo muntu uzomlapha kanjalo ke onesifo sokuwa ngifuna u1500 1500 because laphana sidila no devil oqobo lakhe ayikho into ehlukumeza njengale nto empilweni ayikho into ehlukumeza njengale nto empilweni ngalondlela ke ngenza ukuthi ke siyibuke le nto kunento futhi esizoyikhuluma nje ingasawundi kahle sengivala nje this is baba Dotty wasiziboja ngifana udlela kahle umzaka ngise ngisola futhi ngikwenze nginako vese ukudla kamnandi yayibona le box le can you see this box le box le phakathi khona izophuma la phakathi ngiyayikhipha mina yabo kuphumana awuboni ingane yami awuboni uyabona ukuthi kuphumani la nazi into eziphumana asikhiphe ukuthi yini ke le phumana Turo magic qabunga what do you call it magic qabunga siyaqala ke siyaqhelaza ke manje umnikazi we-product he wrote something for me I just want to read it loud I am running an online